Ngiyacela nami ukubingelela ngokuhlonipha kubona bonke abazivakashele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Namhlanje siqala i-series entsha encwadini kaPeter ukuqala. Ngicela sivule khona. Kule series soyitadisha yonke lencwadi. Uzosithatha izinyanga ezimbalwa. Inhloso akusikho ukungena ekujuleni kwawo wonke amagama nayo yonke into uPetru ayifundisayo, kodwa inhloso ukuthi sithole umqondo banzi ukuthi sifundiswani la. So mhlambe soyitadisha kuze kufike la kubo June kanje. Namhlanje sizobuka chapter 1 uverse 1 no 2. Akahle lamavesi ayasiza nokuyi-introduce incwadi ukuze sibone ukuthi uPetru ubhala ngani, uNkulunkulu ufuna ukusisiza kanjani ngayo. Verse 1. uPetru umpostoli kaJesu Kristu kwabakhethiweyo abayihambi abahlakazekele ePontu, eGalatia, eKappadosia, eAsia naseBithinia. Abakhethiweyo ngokwazi phambili kukaNkulunkulu uyise nangokungcwelisa kukaMoya ukuze balalele futhi bafafazwe ngegazi likaJesu Kristu, sengathi umusa nokuthula kungandiswa kini. Amen. Kulamavesi amabili sobona izinto ezintathu. Umbhali uyayigagula ukuthi ubani, uchaza labantu ababhalelayo ukuthi bawobani nendlela afuna nabo bayicabange ngayo. Soyibona bese ke eyabakhulekela lapha ekupheleni kuka verse 2 kunesifiso anaso ngabo asikhulekelayo. Lezo zinto ezintathu: umbhali, abantu ababhalelwayo, nomkhuleko wombhali uma eqala incwadi. Isihloko ke siyayigagula ukuthi ibhalwa ubani incwadi. uPetru. Incwadi kaPetru yokuqala le ikhona nesibili elandela yona, kodwa futhi nayo uPetru uyayi-identifya kuyona lencwadi igama nje lokuqala uPetru lo bhalayo. Kwakujwayelekile ukuthi abantu ngalezi zikhathi mabebhala incwadi bazisho ekuqaleni ukuthi bawobani. Akufani namanje ofika uyibhala incwadi uyiqede bese uyayisayina ekugcineni ukuthi ubani noyibhalayo. Kwakuyinto ejwayelekile ukuthi umuntu ayiveze ekuqaleni. Siyamazi uPetru, makasona istranger kuthina esijwayele izwi likaNkulunkulu. Waye umdobi, a fisherman waseGalile. Siyathola ukuthi wayeganiwe, wayenonkosikazi. Umfowabo uAndrew uyena owaqala ukumletha kuJesu. uAndrew wayekade umunye wabafundi bakaJohane uMbhaphatisi. Uma uJohane eseboshwa noma sekusondela ukuphela kweministry yakhe, beza bazojoyina uJesu. Walanda uPetru emtshela ukuthi nangu umsindisi uMesiya sesimtholile. Uyayithola leyo nto kuJohn chapter 1 ixoxo. uPetru esewumlandeli kaJesu waba omunye wabaprominent abagqamile kunabo bonke. In fact ugqame kunabo bonke abanye abafundi bakaJesu. Njalo uma bebhalwa bebizwa ngamagama elikaPetru livela phambili. Uyakubona lokho uMatthew mayibhala, uMark noLuke mayibhala, ngisho nayo incwadi yezenzo ikhuluma ngabafundi qalwa ngoPetru. Uyena lo Petru owayebuya abe uspokesperson wabafundi. Waye umuntu natural nje noma ngokuphiwa uNkulunkulu. After elandela uJesu wavela waba umholi phakathi kwabo. uJesu ebabuza ukuthi abantu bathi ngubani, uyena owaphendula wathi wena uKristu indodana kaNkulunkulu lapha kuMatthew 16. Uyena owathi uJesu mebabuza abanye abaningi behamba bemhlubuka after kade ekhuluma amazwi anzima, wathi uJesu nani nizohamba yini? Kwaphendula uPetru on behalf of the others, singayaphi ngoba amanzi okuphila owamazwi okuphila akuwe. Uyena owayejwayele ukuba uspokesperson.
uJesu eza kubona ehamba phezu kwamanzi, bonke besaba becabanga ukuthi kunesipoko esiqhamukayo. Uyena uPetru owathi ngibize Nkosi, ukuthi wena ngempela wahamba phezu kwamanzi, abanye besele esikebhini. Uyena owazama ukudefend uJesu eGetsemane, mase kusondela isikhathi ukuthi uJesu abethelwe, befika bezombopha amasosha. Uyena owadonsa inkemba washaya indlebe kwezinye zey'nceku zompristi omkhulu ezayithunyiwe. So uPetru lo siyambona evela njalo eprominent, egqamile, ewumholi phakathi kwabanye abafundi. Wayengxenye futhi yalento esiyibiza nge-inner circle kaJesu. uJesu noma wayehamba namadoda awu-12, kwakhona u-3 ayewasondeze kakhulu kuyena. uPetru wayeyenye yawo, laba abanye kwakuJohani noJames. Uma for example uJesu ezoveza inkazimulo yakhe ephysical lapha wakhuphukela entabeni, wathatha lamadoda awu-3 kuphela wawashiya lawa amanye awu-9 enzansi, waveza inkazimulo yakhe. Kuvela noMoses no-Eliya lapho ibona bayibona, bezwa nezwi likaBaba likhuluma ukuthi le indodana yakhe athokozile ngayo, afuna bayilalele. Khona amanye ama-miracles uJesu njengokuvuswa kwendodakazi kaJairus. Uma ezongena eyoyikhulekela ukuthi ivuke, abanye ubashiya ngaphandle, ungena nalabo abawu-3, kubeka sengathi wayefuna ukubanikeza i-training ethe xaxa. Bona kwakunezambulo ayefuna ayibone, ozibona uyibona ngokuthe xaxa kunabanye. uPetru was one of those ababesondele kakhulu kuJesu kunabanye. uJesu esekhuphukele phezulu ngelanga lePentecost, uMoya oNgcwele efika, uPetru osukumayo phakathi kwabapostoli behlangene, ashumayele intshumayelo yokuqala yebandla la kusindiswa khona abantu. Uzokhumbula ukuthi igama lakhe original kwakuSimon. uJesu wamqamba ukuthi uPetru ngelanga lokuqala embona ngesikhathi uAndrew emletha kuyena. Kahle uJesu wathi uKefas, uSifas ngesi-Aramaic or isiHebheru. Then uma litranslatewa uPetros, uma lilethwa kwi-English ilake kuthiwa uPeter khona, iyona le ndoda esikhuluma ngayo. So ke uyayigagula-ke la uPetru lo bhalayo bese ebeka i-title yakhe lapha kuverse 1, umpostoli kaJesu Kristu. I-title ye-authority-ke le, indlela kaPetru yokuthi mayeqala nje ebhala, uzama ukuthi kubazalwane abathatha notice yalezi zinto azoyibhala, kubhala umpostoli kaJesu. Abayithathe serious lento azoyisho, abayamukele bayikholwe lento azokhuluma ngayo, ngoba kukhuluma umpostoli. Umpostoli kwakuyi-title ye-authority ebandleni likaNkulunkulu. Ibandla lalwazi lamadoda abapostoli ukuthi iwona aye-ordainwe uJesu. uJesu wawaqoka yena ngokwakhe, wawathumela yena ngokwakhe ukuthi ayoba yisekelo zebandla, meaning iwona azofundisa ibandla ukuthi liyini, kufanele likholwe yini, kufanele lenze kanjani. uJesu wawanikeza i-authority yokubusa phezu kwebandla lakhe on his behalf. Banjengama-representatives kaJesu uqobo lwakhe, and ibandla liyazi ukuthi ma uzoba umlandeli kaJesu, nawa ama-original disciples okufanele uhambe ey'nyathelweni zawo. Nabo abantu uJesu abathembisa ukuthi uMoya oNgcwele mayesefikile uyonikhumbuza konke enginiyale ngakho. And then-ke yingakho sebekwazi nokubhala, babhalela ibandla ukuthi uJesu wathini, wenzani, abanikeze nezambulo ezintsha ukuthi ibandla kufanele likholwe yini. Ngakho ma umuntu ewumpostoli kwakuyi-authority enkulu leyo ebandleni. uPetru-ke uyayisebenzisa la leyo title ngenhloso yokuthi agqugquzele abazalwane ukuthi abayinake lento ayishoyo. Abazi ukuthi njengoba ekhuluma nje kukhuluma uJesu uqobo lwakhe. Nathi bathandekayo uma si-approacha le ncwadi kaPetru, si-approach ngalowo mqondo lowo ukuthi yizwi likaNkulunkulu leli, njengoba sifunda lamazwi kukhuluma inkosi yethu uJesu Kristu uqobo lwayo, le title kufanele isinike lowo mqondo. Number 2, usitshela ke ngalabantu ababhalelayo uPetru. Uthi mawuqhubeka no verse 1, kwabakhethiweyo abayihambi
abahlakazekele ePontu, eGalatia, eCappadocia, eAsia naseBithinia. Toqala ishoyo ngalabantu ababhalelayo labazalwane ukuthi bangabakhethiweyo, chosen of God, selected, abantu uNkulunkulu abakhethile phakathi kwabanye abantu ukuze babe ngabakhe. Uverse 2 uzositshela more ngalento yokukhethwa ukuthi yenzeke kanjani. Ubaba Dlamini bekade esanda kusifundisa kule series abayenza yama Doctrines of Grace, okukhulunywa khona ngalento ye-election, ukukhethwa kwabantu, nalamanye aveza ukuthi uNkulunkulu uyabusa phezulu kokuthi obani abakholwayo, obani abazosindiswa. Sobona ke ezinye zalezo zinto la ku verse 2 uPetru ekhuluma ngalokukhethwa ekuchaza ukuthi kunjani. Kodwa ngaphambi ukuthi sibuke uverse 2, khona ezinye izinto esizinikwayo lapha ku chapter 2 ku verse 9 no 10. Ngicela uPequ uye khona ukuzama nje ukuchaza kafishane ngaleli gama elithi abakhethiweyo. Ngaphambi ukuthi sibone ukuthi uqhubeka alichaza thini mayiqhubeka no verse 2. Ku chapter 2 uverse 9 sithola umqondo wokuthi labazalwane bakhethiwe njengalendlela uNkulunkulu ayekhethe ngayo uIsrayeli kwiTestamente elidala. Verse 9, kepha nina niluhlanga olukhethiweyo, a chosen race, ubupristi bobukhosi. Uzozwa kamagama wasebenzisayo la ukuthi amagama ayisetshenziswa for isizwe saka-Israyeli kwiTestamente elidala. Umqondo akunika wona ukuthi just like uNkulunkulu wayewakhethile amaJuda phakathi kwezinye izizwe ukuthi abe isizwe sakhe, kanjalo nalabazalwane engizo-arguisha khona manje ukuthi akakhulumi nje namaJuda, lodwa ukhuluma namaJuda nama-Gentiles nabazalwane nje in general njengathi sonke. Uthi-ke nalabazalwane bangabakhethiwe bakaNkulunkulu just like uNkulunkulu wayebakhethile abakwa-Israyeli. Nuhlanga olukhethiwe, ubupristi bobukhosi, isizwe esingcwele, abantu abangabakaNkulunkulu, ukuze nishumayele ngobuhle balowo owanibiza ukuba niphume ebumnyameni ningene ekukhanyeni kwakhe okumangalisayo. Nina naningesiso isizwe, kepha manje seniyisizwe sikaNkulunkulu, naningahawukelwanga kodwa manje senihawukelwe. Chosen from abanye abantu ukuze babe abantu bakaNkulunkulu. Bakhethiwe ukuze baveze ubuhle bukaNkulunkulu kulabantu abangamazi uNkulunkulu. Bakhethiwe ukuze baphume ebumnyameni bangene ekukhanyeni kaNkulunkulu. Bakhethiwe ukuze bamkeliswe umusa kaNkulunkulu. Uyawuthola umqondo ukuthi lento yokukhethwa iyini. Ichaza ukuthi uNkulunkulu akutomule phakathi kwabanye abantu akwenze ube ngowakhe ngenhloso yokuveza ubuhle bakhe ngawe, ngenhloso yokukhipha embusweni obumnyama akufake kowakhe umbuso, ngenhloso yokukunikeza umusa wakhe akuxolela izono zakho. Sikhethwa for zonke lezo zinto. uPetru uyasikhombisa lokho la. Then ke mawubuyela ku verse ongale chapter 1, so buyela sichaze mbijana lento yokukhethwa masibuka uverse 2. Kodwa ke siqedele uverse 1. Uthe kwabakhethiweyo abayihambi, exiles, abantu abangekho ezweni lakubo, bayihambi la abakhona labantu. Mawufunda ke leyo nto, i-temptation yokuqala and bakhona abantu abangena kuyona ukuthi ucabanga ukuthi ukhuluma ngamaJuda, ngoba ayemaningi amaJuda ayengahlali ezweni laka-Israyeli kodwa ayehlala ko-Asia Minor, even ko-Rome, ayesakazeke throughout umbuso wamaRoma. So ke ungase ucabanga ukuthi mhlawumbe ukhuluma ngawo lawo maJuda, kodwa mawusufunda uqhubeka nencwadi uyabona ukuthi akakhulumi namaJuda kuphela la. For example, mawubuka uchapter 4 uverse 3 wakhona, mayechaza labantu ababhalelayo uthi ngokuba isikhathi esedlule sesanele ukwenza okuthandwa ngabezizwe.
already nje uyathola umqondo ukuthi hayi amaJuda ayingaphili ngendlela ethandwa bezizwe. Ukuphila ngamanyala edlulele, ngeinkanuko, ngokudakwa, ngokuminza, ngokuxokozela nangokukhonza izithombe okuyichilo, uvela ubone ukuthi no, akusiwona amaJuda la ukukhuluma ngawo. AmaJuda ayengayikhonza izithombe, nalendlela adescribe ngayo yayingavamile kwaIsrayeli, ngoba amaJuda kwakusekhona ukubambelela emthethweni kaNkulunkulu, and indaba yokukhonza izithixo babeyigcine before uNkulunkulu abayiseBhabhiloni. After bebuyile eBhabhiloni asiboni kuvela izithixo again kwaIsrayeli. Ngakho siyabona from the verse ukuthi ukhuluma nabantu abangesiwa amaJuda. Kungenzeka ukuthi bamixene namaJuda kodwa mostly ama-Gentiles, laba bantu bezizwe, ama-Greek nje ayegcwele kuleya ndawo yase-Asia Minor. Ubabiza ngeyihambi ngobani pho? Mawukuthi abantu abahlezi emazweni akubo, waye babiza ngeyihambi. Ubafanisa noIsrayeli ke in that sense. Just like uIsrayeli wayeyihambi eBhabhiloni, uNkulunkulu ewukhiphile ezweni lakubo ngenxa yezono wayohlalisa eBhabhiloni. Nalabantu banjengeyihambi noma besezweni lakubo bona, ngoba elabizwe la ngempela isezulwini. Bama citizens ombuso wezulu. La emhlabeni banjengeyihambi. Abanawo amalungelo okuphila njengabantu basemhlabeni as if abanawo ama-citizenship rights. Ababona bala. Eyintweni eziningi abafithi in eyintweni zasemhlabeni. Bahlukile kunabanye abantu basemhlabeni. Abakwazi nokuzinza babe comfortable njengabanye abantu, bampintshekile. And uzobona ukuthi leli gama uma incwadi iqhubeka likhomba kahle kahle inhlupheko ababebhekene nazo kulesi sikhathi ababephila kusona. Babefila ukuthi ababelongi kule ndawo ababehlala kuzona. Abantu ababehlala nabo babengabafuni, babebahlukumeza. And uPetru yabakhumbuza ukuthi kunjalo ngoba you are exiles, anikho ekhaya. Vele kufanele banganamkeli ngoba anisibo abakubo, niyihambi emhlabeni. Ubachaza kanjalo abazalwane. Ithi ngikhombise ezinye zalezi inhlupheko uPetru azokhuluma ngazo. Incwadi kaPetru njengoba sizoyifunda yaziwa njengencwadi yokusiza abazalwane ukuthi badile nezinhlupheko. Ma kufika ubunzima empilweni zabangcwele kumele benze njani? uNkulunkulu usibhale yona lencwadi, and njengoba ebabiza ngeyihambi, enye yezinto zokuyikhumbula emqondweni wakho uma zifika inhlupheko. Nxa abantu bengakuthandi ezweni, even abantu bakini, khumbula ukuthi awusiyo wakubo ngempela. Asiba bakwaZulu ngempela thina, ingakho singafithi ini nakwaZulu. Saba sezulwini sabombuso wezulu, la emhlabeni sihleli isikhashanyana, asipilongi la. Niyayizwa lento bathandekayo? Umqondo kufanele sibe nawo uNkulunkulu asinikeza wona la uPetru eqala ebhala. And wawubalethela ke inhlupheko lento ukuthi abafana nabantu. Ithi ngikhombise ezinye zabo masiyipheqa nje incwadi, also esindlela yokubona izinto esisazoyithinta. Mawubuka kuverse 6 khona la chapter 1, babehlupheke ngeyinhlobo nje zeinhlupheko. Kuthi uverse 6 manje ngasekupheleni, manje nidatshukiswa yilingo eyinhlobonhlobo. Khona izinto ezenzwisa ubuhlungu ziningi zahlukahlukene, lezi zinto ezenzwisa ubuhlungu nokudabuka. Mawupheqa chapter 2, babe accused ngezinto abangazenzile, false accusations. Ku verse 12, ziphatheni kahle phakathi kwabezizwe, ukuze kuthi lapho benyembenya, ukunyembenya kuchaza to speak against umuntu as an evil doer. Uthi khona izinto azenzile angazenzanga umkhulume kambi kwabanye abantu. Ukuze kuthi lapho benikhuluma kambi
ngokuthi ningabenzi bokubi, kodwa ukuthi lapho bebona imisebenzi yenu emihle bamdumisa uNkulunkulu ngosuku lokuhanjelwa. Uyayibona ezinye zezinhlupheko zabo kwakukhulunywa kambe abantu bebaqambela amanga ngalento yabo yobuKristu. Bathi abantu bakithi abadala bamadimoni laba bathanda indlela zabelunga, bayifuna indlela zabantu bakubo, bayakwenza nakuthina lokho. Uma ubuka kuverse 18 khona la chapter 2, babe baphatha ngendluzula, futhi laba ababeyigqila, kwakhona igqila ebandleni, babeshawa ngisho ukushawa. Kuverse 18, zinceku or slaves, ama-slaves akholwayo, bathobeleni abaqashi benu ngokwesaba konke, kungabi nje kwabalungileyo nabamnene kuphela, kodwa nalabo abanesihluku. Kwakhona abantu abanesihluku ababephatha kabi abazalwane ngenxa yokuba abazalwane ababaphathe ngesihluku. Kuverse 19, ngokuba lokho kuyabongeka uma umuntu ngenxa kanembeza ngokuyintando kaNkulunkulu ethwala iy'nsizi, nazi le y'nsizi, noma ehlushwa ngokungafanele. Babehlukunyezwa isidingo singekho, hayi ngoba benze into errong. Uthi verse 20, kunamvuzo muni ukubekezela lapho nishayelwa enikonileyo na. Babeshaywa ngisho ukushaya physically. Igqila-ke siyazi ukuthi kwakuvumelekile ukushaya isigqila sakho ma kukhona into ongajabule ngaso. Kushuthi laba ababeyigqila ey'kholwayo babebuye bathola isibhacu nje ngoba umnikazi wabo mhlawumbe bacasukele nokuthi abasafuna ukukhonza izithixo zakhe, sebeyibiza abantu abakholwayo bona. Mawupheqa futhi uya ku chapter 3 ku verse 9, uyabona ukuthi babebuye nje bahlanjalazwe, badelelwe nje. Uthi ningaphindiswa okubi ngokubi, verse 9 lo chapter 3, inhlamba ngenhlamba. Babebuye bathukwe, badelelwe. Uthi ningayiphindisi inhlamba ngenhlamba, kepha busisani ngokuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Mawuhlela ngenzansi verse 13 khona chapter 3, again ubona ukuphathwa kanzima nje okunhlobonhlobo okwakufana nendlela uKristu aphathwa kabi ngayo. Kuverse 13, pho ngubani onganilimaza, harm you. Babe balimaza abantu ngendlela ezahlukahlukene, whether physically, emotionally, yayibuhlungu nje impilo, bephathwe ngendluzula belinyazwa abantu. Pho ubani onganilimaza uma nishisekela ukwenza okuhle na? Kepha uma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe, ningakwesabi okusabisayo kwabo, futhi ningakhathazeki. Babethuswa, be-intimidatwa, besatshiswa. Kuverse 15, kodwa mngcweliseni uKristu njengenkosi ey'nhlizweni zenu, nihlale nilindele ukubaphendula bonke abanibuza ngethemba eninalo, kepha kube ngobumnene nangokwesaba, ninonembeza omsulwa, ukuze kuthi kulokho abaninyembenya ngakho, abanikhuluma kambi ngakho, banisilandarishe bathi nenza izinto eningazenzanga, bajabhiswe labo abahlambalaza, abadelela bethuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Ngokuba kungcono ukuhlupheka ngokwenza okuhle uma lokho kuyintando kaNkulunkulu kunokuhlupheka ngokwenza okubi. uKristu wahlupheka kwaba kanye ngenxa yezono, olungileyo ehluphekela abangalungile ukuze anyise kuNkulunkulu. Wabulawa emzimbeni kodwa waphiliswa emoyeni. Uyawuthola umqondo? Ningi inhlupheko zinhlobonhlobo zifuze ukuhlukunyezwa kukaJesu, owayengafunwa abantu ababemqambela amanga, baze bambizela ecaleni, babiza ofakazi bamanga ngenhloso yokumbulala. Washaywa, wakhwifelwa ngamathe, abazalwane babephethwe ngaleyo ndlela. Uzathi chapter 4, mabuka uverse 12, chapter 4, bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu. Kwakungathi bayasha labazalwane, kwakungathi basemlilweni, kunento ebancinzayo esikhumbeni ebashisayo, kwakubuhlungu empilweni zabo. Ningamangali ngomlilo phakathi kwenu enifikelwa yiwo ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Athi verse 14, uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ihambi ziphathwa kanjalo ngezinye izikhathi.
isihambi sometimes asamkeleki kubantu bendawo. Bayasiqhathulula, basiphatha ngendluzula, and labazalwane babe yihambi ngempela ezweni lakubo bephethwe ngalendlela ebalethela inhlupheko. Nezo into engichazayo bazalwane. Kodwa ke into okuyinotice la before sidlulele phambili ile combination elamagama ihambi ezikhethiwe. Yabona 2 verse 1. Abakhethiweyo abayihambi. Abakhethiwe abayihambi. uNkulunkulu uqonda ukubanika umqondo wokuthi noma abantu beniphathiswa kweyihambi benirejecta benganifuni kodwa kimina nikhethiwe. Nabathandiweyo kimina ningabami nina nibelonga kumina noma izwe linganifuni lizama ukuveza ukuthi anibelongi kulona kodwa you belong to me, nikhethwe imina. Indlela yokubatshela ukuthi abangabheki ukwamkelwa izwe kodwa ababe nesibindi ekutheni uNkulunkulu ubamkele. Ungagcini usukhompромайза ngoba ufuna umndeni wakini ukwamkele, ngoba ufuna abangani ba-accepte ufithe in. Ungagcini usukhompромайза ngoba emsebenzini nawe you want to be part of the circle. Kodwa qina ume eqinisweni uthatha isibindi ekutheni uNkulunkulu ukukhethile yize noma abantu bengakufuni. Uzama ukubanika lo mqondo lo ukuthi yebo nihamba ezweni kodwa nikhethiwe kumina. Ningabakhethiwe bami okuzonenza nibe njengezihambi ezweni lakini. Ufuna sibe njalo uNkulunkulu bathandekayo. Ufuna sibe njalo uNkulunkulu nakezethu impilo siphila njengezihambi ezimi isibindi ngoba uNkulunkulu usikhethile wasamkela sinekhaya kuNkulunkulu. Sinekhaya emazulwini. Sibelong eSouth Africa. Asibelong kwaZulu. Asibelong ezibongweni zakithi. Kodwa sibelonga embusweni kaNkulunkulu kanye nabo bonke abanye abangcwele siyihambi emhlabeni ezikhethwe uNkulunkulu kodwa. Amen. Uthi ke may mention a few more details. Ihambi ezihlakazeleke endaweni yasePontu, eGalatia, eCappadocia, eAsia naseBithynia. Ukhuluma ngephathi sekuyiTurkey manje lelizwe laseTurkey. Zonke lezi ndawo ayibalayo kwakuyindawo ezazikhona zaziyama province ombuso wamaRoma ngalesikhathi uPaul uPetru ebhala. Lela gama elithi abahlakazekile igama elisetshenziswa umuntu mayetshala, mayithatha imbewu ayihlakaze nje yonke indawo, ayifafaze yonke indawo khona izokhula ensimini yakhe. Umqondo ukuthi uNkulunkulu ubahlakazile abantwana bakhe njengezihambi emhlabeni wonke. Abanye ubahlakazeleke bachitheke endaweni yasePinetown, abanye ubahlakazeke ngaseNazareth, abanye ubahlakazeke ngaseNew German, abanye eMaritzburg, abanye kuphi abanye eEurope, eAmerica, South America. Sihlakaziwe sonke emhlabeni siyihambi kulezi ndawo uNkulunkulu asihlakazeke kuzona ngenhloso yokuthi sifakaze ngoNkulunkulu kulezi ndawo esibekwe kuzona. Singabaka uNkulunkulu thina. Usikhethile uNkulunkulu kodwa ke usihlakazile wasigcwalisa everywhere ukuze sifakaze kulezi ndawo uNkulunkulu asibeke kuzona. Amen. Asiyeni ke ku verse 2 manje. Ku verse 2 sithola a bit more information ngalento yokukhethwa ye-election. Ngiyazi ukuthi abanye benu basastrugglisha ngendaba ye-election. Ayikho futhi inkinga lapho. So lokhu sikuncenga nje mbijana uzogcina ufikile. Ngoba angazi uzoyicashela kanjani ngoba igcwele yonke indawo. Yabona ukuthi angizange ngizingele. Uthe nje uPetru mayebhala wavela waqala abakhethiwe. Yabona manje ayikho into ozoyenza. Kuzofanele into ugcine uyizwile ukuthi iBhayibheli lithini ngayo. Lana ke uyasichazela ngayo ku verse 2. Kodwa awunotice nje ukuthi lento yokukhethwa kwabazalwane
akusiyo imfundiso yokufakwa ephaketheni langemumva ifihlwe ngoba isusa umsindo. uPetru wayengacabangi kanjalo, uthi esabingelela nje abazalwane, uthi ngibingelela nina abakhethiweyo abayihambi bese yabagagudu bakuziphi indawo, usabingelela kaqali nendaba yakhe. Indlela nje yokukhuluma le kwabazalwane into okufanele siyamkele size sibingelane ngayo. Ngelinye ilanga ngithi ngiyanibingelela nina nikhethiwe uNkulunkulu, ngiyobe ngaqala umsindo. Akusiyi controversy, akusiyinto yokususa idebate indaba ye-election. Mayisusa idebate ngoba khona okungahambi kahle kuthina. Kodwa isibingelelo uNkulunkulu asisebenzisayo abantu abakhethiwe, sabakhethiwe bakaNkulunkulu thina. We are the elect. uNkulunkulu usikhethile. Bese ke la kuvesi uyasisiza mbijana ukuthi yenziwe kanjani lento yokusikhetha kwakhe. Number 1 into oyibonayo wasufunde nje uvesi uqala, abakhethiweyo ngokwazi phambili kukaNkulunkulu uyise nangokungcwelisa kukaMoya. Number 2 ukuze balalele futhi bafafazwe ngegazi likaJesu. Number 3 toqala inothisayo lento yokukhethwa kwabazalwane i-involve uNkulunkulu ebuthathweni bakhe. uNkulunkulu Baba ubakhethile ngokwazi phambili, uNkulunkulu Moya Engcwele ubakhethile ngokubangcwelisa, uNkulunkulu Indodana ubafafaze ngegazi lakhe and bakhethele ukuthi balalele yena uNkulunkulu Indodana. Yindaba uNkulunkulu akhulume kanjalo ngalento le. Ngicathi ufuna sibone ukuthi lento yokukhethwa kwabazalwane umsebenzi kaNkulunkulu futhi obalekile kuyena, uzagagula ukuthi uhlanganyele ebuthathweni bakhe. This is a key project kaNkulunkulu. Yinto ebalekile le kwi scheme of things. uNkulunkulu mayesebenza ufuna sazi ukuthi umsebenzi wami lo ebuthathweni bami akusiyinto eyenziwa abantu, lento ye-election. Niyawuthola lo mqondo bangcwele? Umsebenzi wenziwa yimina ebuthathweni bami, umsebenzi obalekile, akuyona into eyenziwa abantu. Ingakho ichaza afake uNkulunkulu amgagule ngeziqu zakhe zontathu. Asiboneni ukuthi uthini la. Uthi bakhethiwe ngokwazi phambili according to the foreknowledge of the Father. Okuchaza ukuthi uNkulunkulu Baba uyena one role la kwi Trinity yokuqala izinto, yena owa initiate lento yokukhethwa kwabantu. Just like umuzwa eqala indaba ukuthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu, asehle siyophambanisa izilimi eBhabheli, uyena futhi oqala le ndaba yokukhethwa kwabantu, asikhetha abantu esobasindisa babe umbuso wethu. uNkulunkulu Baba uyena owayiqala lento, ukubalwa kwakhe kuqala kuthiwe foreknowledge, kusinika lo mqondo kuqala iqala yena lento. Kodwa futhi uforeknowledge usinika umqondo wokuthi uyena owayihlela lento ingakenzeki. Wayihlela ngaphambilini uNkulunkulu, before ibe khona wayiplana lento yokukhethwa kwabantu ukuthi izokwenzeka kanjani, izokwenzeka nini, wayihlela uNkulunkulu. Into engayichazi ongeke uyithole ezweni kaNkulunkulu engazi ukuthi abanye bathi ichaza yona, ukuthi uNkulunkulu wapopola down the history of the world. Angithi umhlaba awukaqala, uNkulunkulu wazi zonke izinto. Bathi abanye wabuka ukuthi okay ngizobadala bazowa bazowa man. Okay mase bewile konje ngizokwenza njani? Ekuzoba khona ivangeli. Alright mase kunevangeli abanye bazoligolozela, abanye balikhola. Okay ibapha bazolikhola. Okay lo uyothi mayelizwe ivangeli, okay uzolamkela lo, ngiyambona lamkela. Alright ngiyamkhetha ke lo ngeke azalamkela ngimkhetha. Khona abayichaza kanjalo, kodwa ayuzoba ne-challenge ukuyithola ezweni kaNkulunkulu leyo ngcazelo njalo. Uzoba ne-challenge impela ukuyithola. Umqondo utholayo ukuthi makukhulunywa nge-foreknowledge kaNkulunkulu maqondana ne-election, kuveza ukuthi uNkulunkulu
uyena owahlela ekuqaleni zonke lezi zinto ezenzekayo emhlabeni manje wayihlela, including ukuthi abantu bazosindiswa nokuthi obani abazosindiswa. He elected labazalwane according to his foreknowledge, ngokuhlela kwakhe phambili. Sikhombise amavesi ambalwa nje la, angizukuba mude. Noma ungavulanga wena ngizokufundisa khona ngizoshesha. Kwizenzo chapter 2, uPetru yena lo bhalayo uyibeka kanje lento le. Uthi kuverse 23, yena lowo ekhuluma ngoJesu esenikelwe ngesu, ngeplan, yabo lento yeplanning, ngesu elmiswe phambili. uNkulunkulu almisa lingakenzeki nangokwazi kaNkulunkulu, le foreknowledge kaNkulunkulu, nambethela ngezandla zabangenamthetho nambulala. Ngamanye amazwi, lento yokwazi kaNkulunkulu isebenza ngokuthi amisa izinto ingakenzeki ukuthi izokwenzeka kanjani, isebenza ngokuthi ayihlele uNkulunkulu. Yisu ukumisa phambili neforeknowledge emqondweni kaPetru kuyahambisana. Hayi ukuthi iforeknowledge ichaza ukuthi uNkulunkulu uyabuka ukuthi abantu ngizothuma indodana yami, yazi kunokuthi bayamkele bazovele bayibulale. Ey man, okay, kuyofanele ngiyivuseke mase beyibulele. Cha, uthi uPetru bambulala ngoba uNkulunkulu wayehlele kanjalo ngaphambilini. Ngokwazi kwakhe phambili uyasithola isithombe ukuthi kokaPetru umqondo, hayi kowabantu umqondo, abanye abantu. KokaPetru umqondo, indaba ye-foreknowledge ikhuluma ukuhlela kaNkulunkulu izinto zingakenzeki ukuthi izokwenzeka kanjani, hayi ukuyibuka bese yaresponda. Amen. Inyama ngalo amen omkhulu kangaka, nipaswa ukuthi nithi amen ekwini. Ithi ngikweqe lokho kunye ngoba manje isikhathi sami songiphelela. Ngicela ukunifundela uEphesians 1 ngoba ubabudlamini uyawufunda noma ningawuvulanga nina. Ephesians 1 ubona uPauleke manje eyibeka ngenye indlela inalento futhi esitshela nokuthi yenze kanini kahle kahle. Ubabudlamini wakhuluma ngalento bayikhuluma ngeelection ku verse 4 kwabase Efesu 1, njengalokhu asikhetha kuye ngothando ungakasekelwa umhlaba ukuba sibe ngcwele singabi nasici phambi kwakhe, wakumisa phambilini ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokhu kwabakuhle kuye ngentando yakhe. Uyayithola yonke lento la uPetru akhuluma ngayo nokuthi yenzeka umhlaba ungakamiswa. uNkulunkulu before udala umhlaba wayesehlelile zonke izinto ezizokwenzeka, ayikho emzumayo uNkulunkulu, including nokuthi abantu baresponda kanjani evangelini. uNkulunkulu wakuhlela kwalokho, uyabaza bazosindiswa. Shumayela Paul eKorinte ngoba nginabantu abaningi kuleli dolobha, uyabaza bangabakhe, ubazi bengakaphenduki, hayi ngoba wabapopolo babona bazophenduka, kodwa ngoba benziwa uyena ukuba baphenduke. Ukuphenduka kuyisipho uNkulunkulu asipha labo abakhethile. Amen. Right, asidlule kulezi ezinye izinto bangifuna ukuqeda masinyane. Into yesibili ayibalayo ku verse 2, abakhethiwe ngokwazi phambili kaNkulunkulu uyise, number 1. Number 2, abakhethiwe ngokungcwelisa kukamoya. Mase sifikile isikhathi uNkulunkulu asimisile, umoya engcwele uyayifezakalisa ke kulabantu abakhethiwe lento yokukhethwa kwabo. Umoya engcwele useyasondela uguqula inhliziyo, uguqula ingqondo yomuntu okhethwe uNkulunkulu, khona azothi mayilizwe ivangeli bese yaresponda aphenduke, bese umoya engcwele ehlala kuyena, amgcobe, amgcivize ukuthi ngempela ungokhethiwe lo. Yabona umoya engcwele leyo nto ibizwa ngokuba ngcwelisa. Ukungcwelisa kuchaza ukuhlukaniswa nabo abantu bonke, bese uNkulunkulu ayaphika abagamfule laba abapikile ababeke one side, set apart. Umoya engcwele wenza leyo nto, thina silimemezela kubona bonke abantu ivangeli, bese umoya engcwele eyabapika labo baba abakhethile abenze balikholwe, abasethe apart ukuthi bangaba kaNkulunkulu ke labo. Ukungcwelisa lokho ma iBhayibheli likhuluma ngalawo matemu. Ne understand le nto bazalwane?
lento umoya ongcwele ayenzayo ibizwe ngokugcivizwa. Thanda ngifundela ivesi elikhuluma ngaleyo nto. Ephesians 1 verse 13, kuye nani senilizwile izwi leqiniso, ivangeli lokusindiswa kwenu, nakholwa nguye futhi nabekwa uphawu ngomoya ongcwele wesethembiso. Nabekwa uphawu lokuthi nina ngabantwana bakaNkulunkulu. Kubeka uphawu ile yanto ababeyenza, bashise into engathi ikhandlela iwax, bese inkosi yayineringi igcivize ngale ringi le ibeka uphawu. O umuntu identify imfuyo yakhe, kwakunensimbi yayishiswa la ibebomvu, mhlawumbe ino PK ngoba ezami, bese iyagcivizwa inkomo la kubeka uphawu. Umoya ongcweleke usibeka uphawu okuyindlela yakhe yokusahlukanisa nabanye abantu ukuthi thina singabantwana bakaNkulunkulu ngesikhathi esefika kuthina uzofeza le yantu baba ayiqala yokusikhetha. Sometimes lento ibizwa nge-anointing, ugcobo. uJohane uyakhuluma ngale nto athi nina ninogcobo olumoya ongcwele, efanekisa le ndaba yokugcotshwa kwabapristi ukuze baziwe abapristi ukuthi bawobani babegcotshwa ngo-olive oil. uDavide ukuze kwazi ukuthi uyena omiselwe ukuba inkosi wamgcoba ngamafutha uSamuel. Nathi ukuze sazi ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu sigcotshiwe ngomoya ongcwele. uNkulunkulu uma efuna ukubona abantu abangabakhe ubuka abantu abanomoya ongcwele emhlabeni, sakhethwa ubaba umoya ongcwele weza wasigciviza wasigcoba washintsha ngaphakathi ukuze ngempela ke sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Angisazi ukufundela uHezekeli 36 la khona kuthenjiswa izivumelwano esisha. uNkulunkulu eveza ukuthi abantu abayoba kwizivumelwano esisha uyobanikeza inhliziyo entsha, afaka umoya wakhe phakathi kwabo bese ebenza ukuthi bahambe ezindleleni zakhe. Umoya ongcwele wenza leyo nto, uyasi-identify ngokusigcoba nokusigciviza bese sishintsha ngaphakathi lento ekuthiwa ukuba born again, asenze sihambe endleleni kaNkulunkulu. Ubaba wasikhetha, umoya ongcwele uyenza yenzeke lento ezimpilweni zethu. Bese ethi uverse 2 mayeqedela injongo yayo yonke leyo nto yokukhethwa nokungcweliswa kwethu umoya ongcwele ukuthi ukuze balalele futhi bafafazwe ngegazi likaJesu. Inhloso yokukhethwa kwethu ukuthi senziwe sibe abantu abalalela indodana kaNkulunkulu. uNkulunkulu Baba uyakhazimuliswa ngokuthi abantu bayihloniphe indodana yakhe, wasikhethela ukusenza abantu abazoyihlonipha indodana yakhe balalele ukukhuluma kwayo. Leyo kufafazwa ngegazi layo kuchaza ukufakwa ezivumelwaneni noNkulunkulu ngenxa yokufa kukaJesu. Ku-Exodus 24 uMose efaka uIsrayeli ezivumelwaneni esidala noNkulunkulu wawufafaza ngegazi lelwano uIsrayeli. Exodus 24. Ngakho nathi makuthiwa siyafafazwa ngegazi likaJesu kuveza ukuthi sifakwa ezivumelwaneni esisha noNkulunkulu sokuthi usezoba uNkulunkulu wethu, sibe abantu bakhe, usezoxolela izono zethu ngenxa yokufa kukaJesu. Lokufa kukaJesu leli gazi ilona elenza umuntu abe kulezi zivumelwano noNkulunkulu, ilona elisenza sibe abantwana bakaNkulunkulu abazoba sembusweni kaNkulunkulu naphakade. Sakhethwa, umoya ongcwele wasingcwelisa ngesikhathi esifanele ukuze sibe abantu abalalela uJesu futhi abakwizivumelwane noNkulunkulu forever and ever. Indodana yayithenga leyo nto ngegazi layo. Mawehla lapha ngenzansi kuverse 18 uthi uPetru, nina niyazi ukuthi nahlengwa ezintweni ezingasho lutho zokhokho benu, hayi ngezinto eziphelayo ngesiliva nangegolide, kodwa nahlengwa ngegazi likaKristu elinqabileyo. Kungathi leundle lingenacala, uNkulunkulu wanihlenga ngegazi likaJesu wanithenga. Asivaleke mayethi sengathi umusa nokuthula kungandiswa kini. Umusa kusho ifavor kaNkulunkulu, uNkulunkulu ekwenzela izinto ezinhle, uNkulunkulu ebeka uthando lwakhe phezukwakho, ekubuka ngamehla amahle, efuna ukukusiza nokukusindisa nokukubusisa, kodwa ongakudeserve kuthiwa umusa lokho. Manje kukhuluma ngalento ukuthi uNkulunkulu wasikhetha wasingcwelisa
wasenza sababa abantu abalalela uJesu, wasifaka izivumelwano naye. Yonke leyo nto iwumusa kaNkulunkulu. Ukuthula kwakuyindlela amaJuda ayejwayele ukubingelana ngayo. Shalom, ukuze mabesho njalo, kwakuyisibingelelo esasijwayelekile kulezi zindawo zaseMiddle East ngalezi zikhathi, namanje sisakhona. Kodwa mabesithatha ababhali beBhayibheli besebenzisa, sichaza ukuba nokuthula emphefumulweni wakho ngoba uyazi sewubuyisene noNkulunkulu. Awusenakho ukwesaba. Sikhuluma ngentokozo nejoy nenhlalakahle ebakhona kubantu ababuyisene noNkulunkulu. Uthi uPetru kuyabakhulekela ukuthi kwande ukuthula nomusa empilweni zabo, abakhule kulomusa kaNkulunkulu, abakhule kube nabantu abanokuthula ngenxa yokwazana noNkulunkulu. Amen. Kuyona yonke leyo ncazelo ngicela ukukhumbule lokhu okubili. Siyihambi emhlabeni. Asiphileni njengazo kuyihambi. Musa ukufana nabantu okungasiba bakini. Musa ukuphila njengabantu basemhlabeni, abantu bombuso kaSathane, ube wena ungowasezulwini nomuntu wombuso kaNkulunkulu. Shintsha, hluka kubona. Ayihluka indlela okhuluma ngayo, ayihluka indlela ocabanga ngayo, ayihluke into esenhlizweni yakho, izinto oyithandayo noyizondayo, ungabafuzi. Ayihluka indlela owenza ngayo. Akushintshe ukwenza kwakho ekhaya, esikoleni, emphakathini, zonke indawo, ngoba wena uyisihambi kulomhlaba. Ningalingisi lelizwe. Okwesibili ngifuna ukukushiya nakho ukukhumbula, wena ungokhethiwe kaNkulunkulu. Khumbule lokho. uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu owumdali wezinto zonke, oyinkosi yawo wonke umhlaba namazulu, ongcono kunawo wonke amakhosi, wonke ama-celebrity, wonke ama-influencer. Ungcono uNkulunkulu ngayo yonke indlela. Yena ukukhethile ungowakhe, uze wakufela ngisho ukufela. Mabe ngakufuna abantu vele bawobani. Uthandwa uNkulunkulu wena, ukhethwe uNkulunkulu. Bayeke bakukhulume noma kanjani, bayeke bakuqhathulule noma bekuhlukumeza, bekezela, ngoba unekhaya enkosini. You belong kuNkulunkulu. Mawuzwa sengathi awubelongi kuzona zonke ezinye indawo. Ngakho ungacompromise noma ngabe abantu bayakuhlukumeza. Amen. Asithandazeni.